egameni lenkosi. Amen. Verse number 37. Lokufunda mina ngizame ngisisi. Amen. Ncwadi uMarku chapter number 4 verse number 37. Amen. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphoseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Amen. Ungathanda baba. Baba nanti izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele usakhuluma ngalo. Dala izinto ezintsha yambula okufihlakele, fihla umkhonzi walo esamemezela ukukhuluma kwakho nokusho kwakho ngezwi lakho. Umoya wakho uNkulunkulu wethu ongcwele mawugcwala ube phezulu kwakhe njengamanje ngoKristu Jesu inkosi ephilayo. Amen. Amen. Hallelujah. La izincwadi bazalwane lezwi lenkosi esibhekayo uMark la khona ngoJesu nabafundi nomkhumbi. Amen. Ngizozama nje nami ngoba ngilobe ngibona lapha ngoba. Amen. Yeah. uMatteo ngithandela uMark, hayi ukuthi uMatteo angimthandile. uMatteo akakhulumi ngomonakalo owenzile emva kwesifungufungu. uMatteo mayekhuluma uxoxa ukuthi kwabo kwisiphepho esikhulu kwavusa uJesu, wakhuza umoya, wakhuza ulwandle kwaseqhamuka lapho uMatteo. Kodwa uMark uyangena ngayo uthi kwathi kuhanjwa naye uJesu ekhona uJesu emkhumbini. Kuphumele uthi akiwe ngaphesheya bakhona nabantu endlini yokukhonza. Uma bephuma beya kulelizwe uJesu abachazela ngalo ukuthi kuyiwa kulo, bahamba noJesu naye indaba yami la ikhona. Ngiyayibona esibesisho manje sithi wahlusha umkhumbo noJesu. Right nale uthi umkhumbo wayekukhona neminye umkhumbi, kodwa nalomkhumbo noJesu naye wona ngiyayibona leyo nayo yinto umoya ongcwele esiza ngayo ngaleso sikhathi. Kodwa ngiyafuna ukuthi sike sibukweni le namhlanje ukuthi abafundi bakaJesu bahamba noJesu esemkhumbini. Hallelujah. Amen. Behamba naye bantu abasha uJesu bazi ukuthi ukhona ukanye nathi. Manje ngiyakhathazeka ukuthi baba umngadi ungalala yini ngihamba nawe ngixoxisa ngikubuza imibuzo ukuthi kunjani, ukuthi makunje kunjani ezulu lenkosi makunje, ungalala lisihamba indlela nawe ngixoxa nawe ingqondo. Bahamba noJesu. Into esidudayo thina bazalwane ukuthi sazi ukuthi sihamba noJesu, kodwa uJesu esihamba naye asimnakile. uJesu wabona ukuthi labantu bazokuthi bahamba nami, kodwa abanginaki baduda ukuthi ngikhona ngiphakathi kwabo. Hallelujah. Amen. Ingqondo yabo yabenza bazi ukuthi ngoba sasinoJesu sasiphelele kulolu hambo. Kanti uJesu wathi ukuthi noma ngingakhona kodwa menganakiwe nama nginaki. Kusho ukuthi isiphepho lesesivukayo asivuswa ukuthi uJesu akekho, sivuswa ukuthi uJesu akanakiwe. Ngoba isiphepho sasingabasaba abafundi, kodwa sasimsaba uJesu. Wathi uJesu babona sihamba kamnandi bazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe nginoJesu akasakunaki. Sesiyathandaza. Jesu wathi okay. Thandomo kwakhe. Yabona uMark uchaza ukuthi kwakhona nesiqamelo. uMatteo lento uyenza kube mnandi mayixoxa ukuthi nje kwawulo vuka isiphepho ngoba mnandi. Uma kwakhona isiqamelo Jesu lathi inkolo zolo bekhona noma sengasekho.
abanaki ukuthi uJesu akekho ngoba bazi ukuthi bahamba naye. Ayinto ekuhlungu nje ukwazi ukuthi uJesu uhamba naye noma esengasekho emehlweni akho. Wazi wena ukuthi uJesu ukuwe emzimbeni wakho noma emkhumbeni wakho okhona. Wahamba noJesu udida ukuthi nomyalo uhambayo futhi ukhulunywa uye. So ke kusukuthi ngiphela ngakho ngoba nala ngiya khona ngiziyeli khona. Ngihamba nomuntu othe asihambe. Lo muntu othe asihambe usekhona futhi uphakathi kwethu. Kodwa ukuthi noma uhanjwa naye uJesu wanganikezwa lento uJesu ayidingayo. Haleluya. Wabona ukuthi laba sebeyangazi laba ukuhlaba mnaba abasanaki laba abasenandaba awuthi walala wathi ake ngibafundise isifundo. Noma ngikhona manganakiwe ziyangena izinto. Okay. Ngesikhathalelo uJesu waqala umkhumbi wanyakaza uMathawu akayixoxe nabo ukuthi lo mkhumbi wanyakaza. Uthi ndikwaba khona umoya kwaba konyakaza amanzi. Uma kuyayichaza uthi umoya wenza umonakalo emkhumbini. Amanzi umkhumbi wagcwala amanzi umkhumbi uJesu ekhona. Lithi-ke iBhayibheli sengithandaza bamvusa uJesu bathi Jesu ulalele kanjani sifa. Thuwe uJesu wathi nina bokukholwa ngifuna ubone ukuthi mongafuna mathe uJesu ayingalele ngoba kuthiwa wathi nina bokukholwa okuncane ningabazelani na wabese wavuka. Sazona bazalwane baya kuyena uJesu bamfica elele bamvusa bathi ulele kanjani sifa. uJesu wathi nina bokukholwa okuncane ningabazelani wabese wavuka. Ulisho kanjani lelizwi ukuthi nina nokukholwa okuncane ningabazelani bese ayaphinda yavuka futhi. uJesu wayazi ukuthi khona into ezokwenzeka la meke ngalala. Haleluya. Amen. Umakho ke uyasixoxela ke sengithandaza uxoxa ngomonakalo my Jesus owenzeka uJesu ekhona enganakiwe. Bakungathi mongasofunde lapho noqhubeka uzozwa ukuthi uJesu sewukhuzile umoya wakhuzula ulwandle. Same time bakhohlwa baxoxa bodwa onjani lo umoya ababuzi yena ukuthi awunkosi leku bathi bafowethu ngoke ekhuza izinto sebeyamflathela futhi Same time. onjani lona baye kubuza umuntu owenzile umsebenzi baxoxa bodwa bemike phakathi kwabo lo phakathi kwabo uyena ebezobaphendula ngathi ukuthi lento yokuthulisa umoya nolwandle yenzeka kanjani manje uyaphenduka uziba lo othulisile ubuza lo ongazi ngokuthulisa ongazi ngokukhuza uyena lo ahamba naye ngoba uJesu njalo umdinga uyamnaka mayeqede nje ukulungisa uyamflathela. Baningi abantu abasiza uJesu enza izinto ngamandla akhe wathi eqede nje ukubasiza babe sebeflathela. Baningi nabo abantu abasiza ngakho lokho basiza ngakho wathi nje babe sebeflathela. uJesu wathi amanzi wathi mayeqede nje waflathelwa. uJesu wabona ukuthi seflathelwa. Uma uJesu ekhona ungamnaki uzolala. uJesu mayelala kuzongena izinto emkhumbini. Na uJesu into ayenzayo uJesu uyawuthulisa umoya alikhuza ulwandle. Kodwa angizwa sekuthiwa uJesu wadonsa imopho omopho umkhulu. Angitho wadonsa isando wabamba ophephela le indwangu lezi eshayelela. Kusho ukuthi uyakhokha la mawumiyekela uJesu walala. Ngoba kukhona izinto ezizongena kuwe uJesu ekhona. Mawusazi Bishop ukuthi mangizophenduka athi uma sowuqolelwe kodwa nanka amanzi. Afuna ukukhishwa. Mase kusikhathi ke sokungopha lamanzi.
njalo makushunyana kushizo kade kushiwo kuwe uqakwe idamu lamanzi eliphambi kwakho oliyekile ududo ukuthi wena uhamba noJesu. Oh haleluya. Lela nabazali batabasha ngizosho lokhu sengithandaza ukuthi ungavumi ukuthi uJesu alale uhamba naye ngoba you will pay the price yokuhamba noJesu bese ungamnaka umvumela ukuthi abe sethongweni kunamanzi azongena akolela uJesu kodwa naka amanzi adinga wena ukuthi upheye iattention kuwo. Lokho adinga wena ukuthi uyondle le ndoda wena ukuthi uyinake uJesu umyekile walala kwakusengela ukuthi uhambe ethaveni wagoza abafana khona eJordan waphuma amazindo wabuya emabishop ngonile phambi kwakho naphambi kwalo izulu athi hayi mfana wami inkosi ixolele kodwa njalo besibukweni naka amanzi lamanzi ayahlupha udlungosifa nangaphambili ayazokubiza athi mama ngilambile mama ngifuna ukudla ayakhombuza soqolelona kodwa amanzi no uqolelwe nanka manje uRando efike waphethe ngoba uJesu yawazi kodwa mubi lo ozophuma yolanda amanzi abuye nawo ngoba masingaqoka iphi ingqoko ngathi sikhuluma kuyena noma singathi akuyathiwa nezona kuqondo lesontweni bewaqoba ngathi siyamsukela kanti uyena waphuma landa amanzi ubuya nawo manje uJesu yawathulisa kumoya kodwa manje akamubi. Okay mina ngeke ngaboshwa mengiboshwa kodwa mfana wami ngaxolisa enkantolo ngathi ngiyaxolisa abantu bomthetho ngathi hayi uxolelwe phela wona suxolelwe badala isigwebo kuphela thina sixolele kodwa manje phela isigwebo khokha isigwebo ngoba la kaJesu kuyakhokhwa. Mina ngikhuluma abantu bangaphandle ngoba ngabantu abala ngaphakathi abantu abashibala ngaphakathi ukuthi kada bakuyokuthatha isikhathi ukuklina lawa manzi. Mina ngikhuluma ngamile ngithi mlenge ngithi ngiyaganga kuvele kukhulula intombazane la ivele futhi ikhuthala ukuze enkonzweni ilimesadela lapha emahlongwa ibe ngithi mama ibefika ngaphambili ivele futhi ibazalwana nje ngiyamthanda uJesu futhi ivele ihlanganise nebandla sengikhonza kamungu amanzi phambi kwakho imefaka sayithi hayi mina ngiyambonga uJesu abantu bayikhipha izisu mina nje angisikhiphanga isisu isisu sami lapho nami ngibona lapho ibonga abani ithi bona bayikhipha bona mina nje uJesu ngize kuyena ngavuma imezana ifane encamashini nami futhi kube ngathi ngangifuna ukuphika lentithi uhambile naye uJesu wangamnaka ekhona na into ebuhlungu ke bawungathi uma amanzi sephakathi ungathi hlungu lempilo kube ngathi abanandaba abantu nawo yabo ingane mama umfundisi umjogo ngathi mekhala bayibanga uyabona le ayamanzi vele inqeneke yabo vele ukukhala kwa kunesidinana yabo uma wayo ngaza mama bishop ngiyalimala enkonzweni ingane ngabayithanda nabayahlamula mama bishop angazi ulengane yini ngayithanda uyafisa uyithanda inandiyantana ukuthi wavula uJesu uhamba naye ngoba uyabiza ukhokha umonakalo sowenzekile uhamba noJesu ungcono umonakalo umuntu ozokuphuma obuqhamuka eminyango aze nawo ngaphakathi kunathi sabantu abasha siphume sola nomonakalo ngaphandle ngoba bonke abazokwenza umonakalo ngaphakathi ngeke ngithi uvele uthi usaganga uvele ufe nentombi yakhe ivele ife menifika sokwenza babini bendawonye nibe ngandawonye ngoba wena wavumela ukuthi uJesu alala uhamba naye imekanithi awe mamo isho ngesoprano nawe usho ngebhezi ngala nibona amahlweni ni ehlizweni yakhazi kahle ukuthi ukulelanga kulomlilo yimina nalo uthi ulana yimina ulo usho ngebhezi
ulutho ngusobrana bayakhala ngoba yonke into ozoyenza la kulomhlaba nangayo ufike uyifice khona ikulindile okungenani vele uJesu uhamba naye umnake lento ayifuna uvele wenze yona uyitshela ukuthi uzophila lento ayifuna ungakhohlisa ukuthi uyakhonza uhamba noJesu ufakile isuti ufakile uthayi thawoziswa ukuthi unesiqiniseko sokuthi uyamuzwa ukuthi uphakathi kwakho bamekomiyeka uJesu walala Thabisa ubuyichithe moqhamuka kuhleka ingane ezincane uzofuna ukuyishaya ingane kanti wena kwalithiwa vula iBhayibheli yona vula imlenze kwalithiwa bashumayeza yona wabashela kwathiwa bayisesontweni bayisemakamera wenza ukuphambene nomkhuba womkhulu nanje sivulayo sibayithe esontweni hayi emakamereni siyambonga uMathewu siyambonga uMarko ukuthi basichazele ukuthi uyenzeka umonakalo uhamba nenkosi kodwa uma amehlo akho ungawanakile simele ngenyawo zethu uyenzeka umonakalo futhi uyafuna nokuthi ulunge bongazi ukuthi uzolungisa kanjani ngoba uyazi ukuthi weqa ududo ukuthi ngihamba noJesu haleluya ngeke ngisho nami ngithi ukuhamba nobaba ngingakwenza kusebenzele mina ngipostile ngabazalwane ngibe ngibheda ngala kodwa ngibe kwazi ukuthi hawo lo mfana kaBishop number uhamba nobaba uqhile lo mfana bese ngibhedela kona lokho ukuthi ngihamba naye kuba kuyenzeka ukuthi uhambe noJesu uJesu ungamnaki adonse umqamela ayocambalala ngifuna masivala amehlo ethu ucheke